Le video le izokhuluma ngoMthandeni SK. Uyabona kodwa ukuthi kwi-Dundee July uMthandeni uvele nje wafika nendlela yakhe ehlukile yokwenza izinto. Yazi i-Dundee July uyiphenduke yathi yaba sampucuzeko yakhe. Like uyabona noma ekhona amanye ama-artist but umuntu olindwe kakhulu uMthandeni and i-Dundee July though kuwumcimbi omkhulu but indlela enza ngayo kuyona igcina isiwupromotha kakhulu. Uyabona ngazuthi eminye imicimbi emikhulu atholwa ukukhululeka kuyona. Uyabona la wayigxoba ngey'nsimbi zeParis la, wayigxoba nje ngey'nsimbi zeParis la, wabuya ngonyaka odlule wagxoba ngezeGucci. Kuyaba manje usegxoba ngalesa le ngoma esingayazi. Uyabona ukuthi kodwa uMthandeni unayo i-marketing strategy. Uyabona manje iDundee July isilindiwe futhi nakhona ilindiwe injalo nje iDundee July. Sesilinde nengoma entsha futhi sesilindele kwayena. Uyabona akusiyena ukuthi usuyadoubt ukuthi uzobe khona ngonyaka ozayo. If ubheka i-performance yakhe yalo nyaka vele usekwi-demand ngonyaka ozayo. Ungathini senze ubudlelwane nayo iDundee July. Yabona manje abantu bamhalela ngonyaka ozayo ukuthi abe khona njalo njalo. Yabona bafowethu, le nto yenziwa uMthandeni inhle kakhulu, yabo, yokuthi avele abe nento ehlukile emcimbini. Yabona cabanga ngazi ukuthi umcimbi wakhe manje because kunento ethize eseyilindelwe abantu-ke nyaka nonyaka. Sesilindele something nyaka nonyaka, silindele something, silindele ingoma entsha. Siyasoyizwa kwiDundee July enhle, sizizwa kwiDundee July even nakulo nyaka. Yabo bafowethu, uMthandeni SK ukhuphuke kakhulu, ukhuphuke kakhulu, yabo, ngoba nalezi zeParis futhi zazimnandi, iGucci nayo yamnandi, nalezi semnandi, nale ngoma futhi ngiya-assume ukuthi iyi-hit. Bafowethu, ngiyabonga, sesifike lapha ku-8000 ama-subscribers, so ngibonga kakhulu bafowethu. Inkosi nibusise. Ngicela sihlangane nakuma-video alandelayo, ningisupporte njalo, ningi-correcte lasempilo. Ngiyabonga. Ngizawuphosa entombini ngapha, ngophosa insizweni ngapha, bese beshada kanjalo, bashadisa uqhaqa, uqhaqa wegcokana, uqhaqa wesithomathomane. Yalingoma baba, abantu abasafuni, sebekhathele, badiniwe-ke manje. Eish, eish, hey, kanti ukungcola kunameva, engazi umhlaba njengameva. Eish.